Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Iphumele obala ebiliswana nabokufika ngokungemthetho. Owasemsunduzi ususivalile ebesihlala abokufika kanti babona ushintsho abezisulu zezikhukhula. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Insizwa nobunsizwa Development Foundation ibe nesithangami nabezindaba ukuzodalula izinhlelo ezintsha zomkhankaso ukuthi kuhambe abokufika bakulele ngokungemthetho. Le nhlangano iyona yanquma umhla ka-30 June njengomnqamla juqu ukuhamba kwabokufika. Kulesi sithangami sabezindaba undabandaba uchaze kabanzi ngensizwa nobunsizwa Development Foundation ukuthi imele ini izinto ezibalekile ayiqhamisile ukuthi kumele amadoda abuyele isithunzi akwazi ukumela izwe laseNingizimu Afrika nokulwisana nezinto ezibhedayo ezenzakalayo kulelizwe. Kusithangami sabezindaba izinto ezidalulile ezibalekile emva komhla ka-30 June lobo kade ubekiwe uthi kusukela kusasa kuze kuyoshaya uDisemba bazobe besebenzisana nomasipala nezinhlaka ezifanele ukuhambela amabhilidi okuhlela khona bokufika ngendlela engekho emthethweni nabaqhuba ubugebengu. Ziningi ke indawo ayibalile eziseThekwini okubalwa nasembilo kanjani nasenkabeni edolobha iTheku. Sizoya kumasipala sikhombe ibhilidi sithi umasipala namhlanje khipha laba bantu namhlanje sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka akukho ukuxoxa okuzokwenzeka sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala barenta ibhilidi ngelika works it was vacant and then strategically ama Nigerians ahamba yongena ebhilidi ubani owatshela utela ibhilidi alinamuntu ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa Transnet izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drugs sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet sicela usinike uhla lwezindlu zakho public works masipala ngwelanga elithile siya kunansi indlu siyoyilungisa siyoyivula sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba abantu abakhahlamezwe ezikhukhula balapha eSouth Africa. Okunya kuvezile ukuthi bazophinde besebenzisana namaphoyisa ukuletha uhlu lwamaphoyisa adayisa izidakamizwa amanye awo asebenzisana nabo laba abayidayisayo. Sizoba nomhlangano no Premier nobaba uMkhwanazi sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay awase Newcastle awala eThekwini awokugcina idolobha esingalibalanga iStenga. Niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe. Uphinde wachaza kabanzi ngomhlangano labena nomengameli uCyril Ramaphosa ngaphambi kwemasha izolo uthinte ebibalekile nabeqinisekisa kwemengameli ukuthi imasha izolo izoba nokuthula nokuyinto egcine yenzekile yangaba nomsindo okanye igameke ezimbi. I did not call Sis Jacinta because we were going to meet in the march in the morning. I met the president from 9 o'clock to 11:30 because we had to wait for him for almost 1.5 hours for him to come into that meeting. The meeting was only 10 minutes. He asked questions, I answered him. He asked me if I can postpone, I said no. And then he said, please keep it peaceful and people must carry on with their constitutional right. I did not call Jacinta, one, because I went to that meeting as Insizwa Nomzizwa. I don't report too much and much. Secondly, it was very late and I don't speak to Jacinta after 8 o'clock because she's a wife to Mr. Zuma. And we have our own meetings, secret meetings where we sit and talk and discuss things. Ngutebogo Sibisi, wezindaba ze1 KZN TV, kuchannel 261, iseThekwini. Imeya kamasipala umsunduzi maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal umzimkhulu uThebola uqinisekise ukuthi isikhungo iMayor's Walk ebesihlala abokufika baseMalawi sesivaliwe emva kokuba amabhasi esebathuthe bonke. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uThebola unxuse kakhulu ubuntu kubantu ukuthi ke nalabo abasele bengashawa kodwa bavikelwe. Bangaphezulu kwezikulungwane eziyisikhombisa abantu bokufika kuleli abasuka ezweni laseMalawi abakwazile ukuthi bagodukiswe emva kokuba belinde amabhasi kwisikhungo iMayor's Walk esedolobheni eMgungundlovu. Imeya kamasipala umsunduzi uMzithebola
uthi lesi sikhungo sesivaliwe. Formal umphakathi ukuthi le temporary site eseDales Park Meazok ivaliwe. In total sicabanga ukuthi kusukela ivuliwe kuprocesswe abantu abangaphezulu kwa-7,000, amabhasi angaphezulu kwa-114 abathathile abantu abahambisa. Ngisekisa ukuthi abekho-ke manje abanye abasha abafikayo lana. Sibonga kakhulu kumphakathi wonke ukubambisana. uThebola ubeseveza ukuthi abantu bakule ndawo bakhombisa ubuntu ngokwamukela ukuhlala bokufika, waveza nokuthi osekusele ukuthi bahlanze le ndawo ibuyele esimeni. Sithanda ukubonga kakhulu okokuqala ilo mphakathi wala kulomgwaqo ngoba yenye yendawo le ehlezi inokuthula ngendlela esimanga eThaweni engabi nesiphithiphithi for isonto nensuku bakwazile ukubekezelela isiphithiphithi ebesikhona. Kuzolandela ukuthi ke kusuka manje ithimba lethu lizobe selizoqinisekisa ukuthi le ndawo ihlanzekile, sikwazi ukuyishiya isesimweni. Kodwa ke sisazodeploya okwensukwana uqinisekisa ukuthi abekho abanye abantu abasha abafikayo la nokungenzeka ukuthi ke ba deliver kusuka kwezinye indawo ngaphela. uThebola uphinde wakhuza ukuba bangahlukunyezwa bokufika abasele kuleli. Izindabeni ze-1 TV bekuThabani Maphumulo eMkungundlovu. Izisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 esezithuthelwe efletini likahulumeni iMontclair Lodge zithi ke azigqizi iqakala ukuthi umphakathi wakule ndawo aweneme ngokuhlaliswa kwazo kule ndawo njengoba le ndawo ingcono kakhulu kunale abakade behlala kuyo. Laba ke bebekhuluma neziko lezindaba njengoba uMasipala iTheku uqalise uhlelo lokubakhipha noma ke lokukhipha izisulu zezikhukhula ezindaweni ebezihlaliswe kuzo kusukela ke zakhahlamezeka. Kabayigqizi iqakala imvunge engeneme ngokubekwa kwabo efletini likahulumeni eMontclair abayisulu zezikhukhula abasanda kuhlomula ngokuthuthelwa kule ndawo. Laba bathi ke le ndawo ingcono kakhulu kunalezo abebehlezi kuzo phambilini, ngakho kabazimisele ukuphunyukwa ileli qatha. Ngabona into embi ukufika kuleli flat kuba ngizicholile izinto ezimbili nomndeni wami, wenele umndeni wami. Kunela flat besikulona li right eli lihle li clean kune flat besikulona ngoba eli abelivuza amanzi eli asikaboni into ngoba kaphela neveki sifikile. Asazi ke ngoba phela uMasipala ebethemisa ukuthi uzofika ukuthi azosixelela kunemgomo nemibandela yala esizofanele siphile phansi kwayo. Isimo sase point nesala singumehluko omkhulu kakhulu. Nangona ke sive emacaleni uma umphakathi wala esihlala esifikele khona awusifuni, kodwa nase point safika kuthiwa sifunwa sagcina sihlala leyo minyaka leyo. Kodwa into endiyoyikala kakhulu ukuthi mangaba sihlala kugcina kuvula izikolo abantwana bethu abafunda eEdington bazogcina besiya kanjani esikolweni. Kungcono ababaya eClaywood ngoba kukufushana eClaywood. Lona unyaka wesine izisulu zezikhukhula zehla zenyuka njengoba ke ngemuva kokukhahlamezeka zathuthelwa emahholo kwalandela ke ukuba zihlaliswe emabhilidini ehlukene enkabeni edolobha iTheku njengoba ke sezibekwa kule ndawo. Sifike kukuhle, mina ngokubuka kwami kukuhle konke ngoba umzali utholile indawo yakhe nengane. Uma mhlambe kithi ingane yakho ibindala isindala besingahlali sixubene endaweni eyodwa, kube nokuthi kuhlukanwe umuntu nomuntu nekamelo lakhe. Akusafani nalisemuva ngoba besixubene bekufika ukuthola kukhona isibongo esinye umkhize ehlale nomhlongo endaweni eyodwa. Manje akusekho kanjalo, wonke umuntu usenento ethiwa yiprivacy, usanakho ukuthi akwazi ukuthi ahlale yedwa nezingane zakhe nezinye ingane njengoba ngishichazile ukuthi ezindala zitholeliwe amakamelo akeceleni. Akusafani nokuthi uthola ubesinenkinga yokuthi umama uthola ukuthi uhlala nengane yakhe yomfana, mhlambe ingane ilako
30 or something bahlala ekameleni lodwa kodwa manje sekuhlukile lokho ingane zitholile indawo zazo eceleni. Yize sekuqalile ukuhlaliswa kwabantu kulesi sakhiwo siyaqhubeka nokulungiswa njengoba okwamanje sivule amagumbi angu-137 ngokwesigaba sokuqala nokulindeleke ukuba isigaba sesibili siphothulwe ngokuphela kwephezulu ngamagumbi ayoba u600 esewonke. Imeya ethi ihambele lapha yaveza ukuthi le ndawo izosetshenziselwa ukugcina izisulu zezinhlekelele ezisuke zisalinde ukwakhelwa izindlu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Usekela nobhala we-Africa Mayibuye uMzwandile Goge uthi ukuvuleka kwezikhala kwizimboni zaseMgungundlovu lokho kusho isibusiso kwintsha yaku-Ward 34 eMsunduzi njengoba ke izothola ukuqashwa. uGoge ukusho lokhu ngenkathi kunomkhuleko wentsha nalapho bekunezimboni ezizibophezele ukuqasha intsha engaphezulu kwama-50. Njengoba namuhla bekuwusuku olukhulu lwemashi yokulwisana bokufika kuleli iqembu lezepolitiki iAfrica Mayibuye ithathe leli thuba ukusiza intsha ngamathuba omsebenzi njengoba izimbonini eziningi kuhamba abantu bokufika. Umphakathi wakwa-34 ngaphansi amasipala uMsunduzi okuyindawo yaseCinderella uzohlomula ngamathuba omsebenzi ikakhulukazi intsha. Ingqinamba besibhekene nayo kakhulu ke ngapha we are in an industrial area. Ward 34 which is Eastwood Cinderella, it's an industrial area. And imobheka besibona ukuthi wonke ama-factory and all companies have been employing ama-illegal foreigners. So sithatheke igxatiko lokuthi njengoba kade kukhona wonke izinto ebezenzeka sathi no as a community asikwazi ukuthi makuvuleka ithuba lokuthi ke manje ama-South African azothola amathuba emsebenzi siphinde silinde kuze kuqashwe abanye abantu abangayona ingxenye yaba abantu abalokali iyouth ningayisebenzi. Ingaphezulu intsha kwama-50 esivele iqashiwe emva kokuba izimboni zizibophezele ukusiza intsha ngamathuba omsebenzi. Elana ukuthi ke njengoba kulwesithathu kusasa kunabantu abawu-60 ekumele baqale emsebenzini. Sivulileke le process ngoba uhlelo lokuqashwa emsakazi luhlukile. Abantu kathi mayethola ithuba elifana naleli alithatha abheka abangani bakhe nabaseduze. Sithe ngoba umphakathi ucinezelekile sazazi inkinga ekhona. Asubize wonke abantu abasha. Intsha eqashiwe nayo izokwazi ukujabula kwazise abantu abebeqashwa kakhulu ezimbonini abantu bokufika kuleli. Makakhulu umuntu alasikhathi la siyabona kunzima umuntu engasebenzi nami sengise ngalithola nami ethuba ndingoqashiweyo ngiyangena kusasa emsebenzini ngolwesithathu. Mengibuka nje kuzoba ngcono kakhulu ngoba nalabo bokufika balitholile labethuba ukuthi bakwazi ukuthi basebenze basho bashiye nathi ke sikwazi ukuthola amatoho babona bebefika namhlanje akusasa umuntu uyangena emsebenzini thina sibabala amatoho engaqhamuki. Izindabeni ze-1 KZN TV bekuthi abantu maphumulo eMgungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Iphumele obala ebiliswana nabokufika ngokungemthetho. Owasemsunduzi ususivalile ebesihlala abokufika kanti babona ushintsho abezisulu zezikhukhula. Owenhlangano engenza inzuzo esiza abacwele kwezidakamizwa iPara to Paradise uBongumusa Zulu uthi ngenxa yokuthi abayeka izidakamizwa baswela amathuba omsebenzi ngenxa yokuthi bane record lobugebengu ubone kungcono abakhuthaze ngokuthi abahlomisa ngekhono lokuthi bakwazi ukuziqalela amabhizinisi abo. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi usesize imlutha engaphezulu kwama-30 ukuyeka izidakamizwa. Uphinde waveza nokuthi ke naye wayekade ecule kwizidakamizwa iminyaka eyi-13 wacishe walahlekelwa impilo yakhe. Owenhlangano esizimluthe haqwe izidakamizwa ikakhulukazi iwunga uthi ngenxa yokuthi uma sebephume kwizidakamizwa baswela amathuba emsebenzi ngenxa yokuthi iningi labo lisuke line record lobugebengu wabona kungcono aphinda bakhuthaze ngokuthi bazihlumise ngekhono lokuthi baziqalela amabhizinisi. Uthi sebeqalile ibhizinisi lezinkukhu kanye nokulima ingadi yezitshalo. Lona uyachaza.
So ke inhlangano ke isathile isinqumo ngokubona ukuthi abafowethu abaningi kade bedla idakamizwa imost yabo bayaboshwa babe nama criminal record bangakwazi ukuthola imisebenzi kanti vele esikhathini samanje amatoho akekho. Yaseke inhlangano ke isungula ke ukuthi uma sebephumile ke akube khona into abayenzayo ukuze bakwazi ukuthi bayiphilise bathole lawo masenti amancane. Njengamanje ke sikunezinkukhu ke ezikhona ke esifuyayo esikhulisa thina ezifika zimachwane bese sayidayisa. Uthi uqeqesho lokwenza lo msebenzi abayenzayo baluthola kuMasipala eRenkonyeni. Kodwa ke itraining ke nakhona yenziwa silekelelwa uMasipala uRenkonyeni owathathayo waya kusifundisa waseke usixhasa ke ngezinkukhu ezu70 nokudla kwakhona sasezikhulu ezokuqala sidayisa saseke silanda ke ezinye ke iproject ke yaqhubeka sizimisele kakhulu futhi ukuthi iye phambili. Siyacela ke nababukeli emakhaya abangafisa ukusilekelela ngoba ziningi izinto eshoda ngayo yindlu ayikakobi khona even izitsha zokudlela nokuphuzela asikakobi khona. Singajabula kakhulu mababukele emakhaya bengakwazi ukuthi basilekelele basixhase umsebenzi uyephambili. Uthi kukhona inhlangano eyaqala ngaye olimayo. Khona ke omunye ke ubhuti organization ke eyaqala ngaye ukumsiza ounjabulo Mahlawu osenengadi enkulu kakhulu uyukiphindile ke yena ke naselukhuza nase college wayokwenza agriculture wafunda usenengadi ke naye uyatshala aphinde futhi naye ayidayisele. Omunye usizo yilenhlangano uthi simsize kakhulu waphuma kwizidakamizwa. Angene idakamizweni ngonyaka ka2013 ngize ngaphuma ngonyaka ka2024. Ekuphumeni kwami ngasizwa iyona iorganization iPara2 Paradise. Ngakwazi ukuphuma idakamizweni emntwini ke ongenile idakamizweni ngise akasondele enhlanganweni iPara2 Paradise uzolithola usizo. Kuyaphileka ngaphandle kwedakamizwa, impilo ikhona ngaphandle kwedakamizwa. Njengamanje nami ngisizo uyena ngim-assist lapho nalapha enkokhwini zakhe ze-organization impilo nje iyaqhubeka kuyaphileka ngaphandle kwedakamizwa. Owenhlangano iPara2 Paradise uveza ukuthi batholakala kanjani. Organization ke iyatholakala ke kwezokuxhumana ipage lethu ku Facebook uPara2 Paradise inamba etholakala kuyona u081 023 4627. Lo mbiko benuwethulela uZamando Sicele izindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Inhlangano iYouth Boy Camp ithi iyakholwa ukuthi umsebenzi wayo wokuqoqa intsha esakhulayo uthela ke izithelo ezinhle ukuyakha ibe nekusasa eliqhakazile. Abafanyana abasakhulayo abayingxenye yale camp bathi idlala indima enkulu yokubakha ukubaqoqa kwizidakamizwa kanye nendlela ke nje yokuziphatha. Lena kuyona ndawo esemthunzini abafanyana basebancane abagcine kuyo izinsuku ezinhlanu ukuqeqeshelwa izinto ezahlukene okubalwa kuzona ukuziphatha kanye nobaqoqa kubangangeni kwidakamizwa. Le camp yasungulwa ngo2022 usayitshena umpendulo esithole yenzeka ke izikhathi ezine ngonyaka ngesikhathi ke kuvalwe kwisikole. Le camp leyasiza kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi isiveze ezintweni engazivimba ukuthi sikwazi ukuthi siveze amaphupho ethu nakho konke ekumele sikwenze including ukuthi yini kumele siprevent engabalwa kuyo substance abuse indaba yesex nakho konke okungazivimbela ukuthi singagcini ukuthi sifeza amaphupho ethu. Le camp kuhloswe ngayo ukukhulisa abantwana kushintshe izimpilo zabo ngolwazi olusemqoka okungenzeka belidlulisele nakwabanye abangontanga babo. Nami senginakho ngizokwazi ukuthi mangifika endaweni yangakithi eMondlo ngibasize ngakho. Yebo iyasilekelela ngoba ecampini kukhuluma abantu abadlulile kulezo zinto lezo. Bayasitshela bona ukuthi impilo yabo ibe kanjani. Nawe uyabona ukuthi uma uqala njengamanje okusho ukuthi nawe uzogcina ufile lapha. Amaphutha akhe ayakufundisa nawe ukuthi ungabisaya lapha mase uqalile phuma khona ukuze impilo yakhe iqoqeke ube umuntu ophila kahle. Njengoba kukuningi bekufundwa okubalwa kunokuqhakambisa imfundo osukwini lwesithathu behlangene badlulisela kwinkampani ekhiqiza ibhandishi emthunzini ukwazi kangcono ngemisebenzi yahlukene. Safisa ukuthi abantwana bethu sibavule imiqondo nakuma career ezintweni abayifundayo bekwazi ukukhetha izinto ezingxenye ezenziwa ile nkampani. Kuningi ke abangakufunda abantwana.
Badelele amaholidi abafundi besikole samabanga aphezulu iqhamuka endaweni yasemagcekane enyakatho nelikaMthaniya ngenhloso yokunyusa izinga lokuphasa abafundi bakaMatikuletsheni. Inhlangano iNkanyezi Academy esebenzisana nothisha bezikole ezahlukahlukene kule ndawo ithi ke zibalekile izifundo zamaholidi asebusika ukuze abafundi bezokwenza kahle ezifundweni ezinjenge maths kanjalo nescience. Bashiya amaholidi abafundi bakaMatikuletsheni ngoba befisa ukulekelelwa ezifundweni eziyinselelo kubo. Njengoba sila namhlanje qhamuka high school siqale on Monday sine camp ezohamba iphele ngomhla ka10. Yikho njalo ukuthi silekelele abantwana ngezifundo lezi ekuthiwa ama gateway subject. Okay, iNkanyezi Academy mhlawumbe umuntu ehlehle ebuyele emuva was established around 2011. At that time ibisebenza eSikhawini eKhula High School kuphela. Whereby bekuza abafundi ba grade 12 belekelelwe ngezifundo by abasebenzi bakwa RBCT noMondi, and then yakhula ke musondela ngeminyaka. Ukukhula kwayo ikhule sasiqala se-expanda ke sangena nasey'koleni zasemakhaya koMningi High School koMfaniso, izikole lezo ezisuke zixhaswe ngaphansi kohlelo laka RBCT. So umsebenzi wethu nje omkhulu kakhulu ukulekelela abafundi ngezifundo zabo. Omunye wothisha opheka labafundi uthi kuningi abazama ukwenza uqinisekisa ukuba bayasizakala abafundi. Umntwana ongakwazi ukuthi awa access ama camps mhlambe ngenxa ukuthi imali ayikho ngoba siya charge 100 rand kwi cross night. Akhona ama class amahala enziwa eNkanyezi Academy. Lizobe likhona nje ngomhla ka1 elamahala. If ungakwazi futhi ukuthi ufike khona emagcekane uyakwazi ukuthi uyidownloadele ama previous question papers asuke nawo ama memorandums azokulekelela ukuthi uma upractice ubone ukuthi kungakanani ukuthola correct ongakutholi correct bese uyaconsulta ekuthisha nathi siyakwazi ukutholakala ukuthi sikwazi ukulekelela abantwana mahala ngosiyami ngazi ukuthi umuntu uzafike kithi noma WhatsApp nje siyakwazi ukuthi ulekeleleke. Bekhuluma neziko lezindaba abafundi baseqhamuka bathi baluthokozele kakhulu lolu hlelo lweNkanyezi Academy. Selokhu ngaqala mina uku-attend iNkanyezi Academy ngeke ngathola usizo kakhulu kuyifundo ezazinginika inkinga ikakhulukazi ka grade 10 okwaba i-life science ne-maths. Noma i-physics ayinginika inkinga kodwa ngangabi nayo inkinga kangako. I-life science ngangivamisa ukuyiphasa kahle mhlawumbe ngiphase ngo level 3 kodwa ngathi ngiqala ukungena kwiNkanyezi Academy ngabona ukuthi ngiyakwazi ukuyi-understand i-life science ukuthi ngoba ngidinga isikhathi. Ukuba khona wale camp ngibona kulekelela kakhulu because ngisengikhuluma ngami nje eminyakeni ebedlule ngoba besho ukuthi lezi zifundo ezisinika inkinga mina bengiyiphasa kabi yabo bengiyiphasa ngama marks aphansi kodwa kulonyaka ngithe ngisengiqala uku-attend ama camp akhona regularly sengiya nje ngingasupport ngiimprove kakhulu ngaphinde ngawuthola low level 6 ku-term 1. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemagcekane. Ake siphinde futhi sihlabene nalo lenye ikhefu siyabuya nengosi zomnotho. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Iphumele obala ebiliswana nabokufika ngokungemthetho. Owasemsunduzi ususivalile ebesihlala abokufika kanti babona ushintsho abezisulu zezikhukhula. Ake sibheke engosini ezomnotho. Irandi lakuleli libe 16 rand 46 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe 21 rand 74 cent maliqhathaniswa nopondo laseBrithani liphinde libe 18 rand 76 cent maliqhathaniswa neeuro laseYurope. Igolide ke lona lingu $3,967 67 cents i-ounce kuthi ke welo ongahluziwe ube $72.95 umphongolo. Ake singene sijule engosini yezemidlalo. Kulindeleke avumbuke kuDurban City uTesherick Morris okuvela ukuthi uphakathi kwabadlali abachithwa yiKaizer Chiefs ngaphambi kokuqala kwesizini ka2026-2027. iCity esanda kuqoka uKhalil Ben Yusuf obengumqeqeshi weKaizer Chiefs ngesizini edlule ikhulule abadlali abayisithupha okukhona kubona ke uJocelyn Kamatuka noFalake Tshanini izinkontileka zabo ezingavuselelwanga. uMorris oneminyaka engu-32 ubudala osayiniswe yiKaizer Chiefs maphakathi nesizini ka2024-2025 esuka kwiSuperSport United ubesephenduke ukudla kwebhenchi kuleli qembu laseNaturena njengoba ngesizini ephelile edlale nje imidlalo emine kuphela
washaya igoli elilodwa. uMorrissey uyamaniswa neCity nje ngesizini edlule kwavela imibiko yokuthi ke ufunwa iCitizens ngenkathi isaqeqeshwa nguGavin Hunt okunguyena ke futhi owayefuna asayiniswa lomdlali ayekade ke emqeqesha kwiSuperSport United kumasizini edlule. Ake sikubhekelena nasisimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyamondlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile